Thembeni njalo. Kanti abantu bathuka kangaka abafowethu sebetatazela bahamba qamba amanga bathi ayekani uvalo bekani phansi uvalo Wathi vele ngikhumisa ipayipi. ayikhumisa ipayipi sami. Singamele lapho umbukele emakhaya kweSimanzonzo siphathe indawo zamaskandi ehamba phambili neyefika ngesikhathi. Ngaphandle ngosho isikhathi ake hlale kuzo ke indawo zamaskandi kuphathele zona. Izoqala ezokuthi igcome elisha exabene namagidangoma alo. Bathi igcome elisha likhetha iphele emasini umagidangoma. Bathi likhonze kakhulu umashonisa nomanqoba. Lezi ndaba ke zikhishwe iphephandaba elibhalwe uye uMthobisi Sithole. Lapha shilo khona ukuthi uPholo uthi igcome elisha likhetha iphele emasini kule group le. Akafuni ukuthi uPholo kube yena olidayo. Uthi ukuze wafika igcome elisha lasho futhi ukuthi abantu bathi abamfuna uPholo kodwa bafuna iqembu iholwe uye umanqoba naye futhi umshovo. Uthi uPholo ke futhi bamsola ngokuthi uyena othutha indaba ayisuse kwigcome elisha akazise imbangi egcome elisha uKhuzani. Uthi lokho sekuze kwadala ukuthi omaceceke behlakazeke. Futhi igcome elisha lishilo ukuthi omaceceke noma amagidangoma la ebecula umaceceke asamisiwe until further notice. Uthi uzoqasha amagidangoma amasha njengoba la magidangoma la asenenkinga kanje. Ake hlane lapha kwi-comment section siza umbono wakho uthi wena ngokubona wakho ngabe ubona ukuthi la magidangoma asazobuyiswa njengoba esamisiwe sekuze kwaqasha amagidangoma amasha ngokusho kwayo igcome elisha. Awena uyibona kanjani le ndaba la? Ake hlangane ne-comment section sizwe umbono wakho. Sengihlala kuzo futhi indawo zesibili futhi ezithinta lona igcome elisha. Emva kokuthi kube khona iqembu eminyakeni edlule lashisa ikhotha libizwa ukuthi Ondabzekwayo. Ondabzekwayo ke leli qembu lalino uAli Mfamgube igcome elisha nomjikijelo ongasekho emhlabeni. Kodwa kumangaza abantu abaningi emva kokuthi leli qembu livukwe selibizwa ukuthi Ondabzekwayo abasha. Leli qembu ke Ondabzekwayo abasha iqembu enegcwame elisha noBobo neFezi Emnyama. Abantu abaningi ke sebe nembono ehlukahlukene enkundleni zokuxhumana, abanye begcenga ukuthi likopele igama. uBobo futhi uthi le ngoma kahle kahle bekuyingoma yakhe nje seceleni. Uthi ubezolifeatureisha igcokama neFezi Emnyama kodwa kube ingoma yakhe. Uthi kodwa uthe seyiqedile lafika igcokama lathi no ndoda le ngoma le asithathe kube igroup yethu. Wathi igama socabanga uthe senjalo igama labuya ukuthi Ondabzekwayo abasha. Abantu abaningi abaphathekile kahle. Akuyilaleleke le clip enguphathele yona mase sithola uPaula kwakho nokuthi uphathe kanjani uzwe sekuthiwa sekukhona Ondabzekwayo abasha kubeni kwakukhona Ondabzekwayo abadala abazwayo. Kwenkabi yami cha engomeni lapha bengiyenzile ingoma yayodwa kodwa bengithi ngihleli singile ngenxa yalesifo. Kase ngidlala leliqola ke lomthandeni ngoba wena umfowethu futhi akuchazele lathi leliqola futhi ngase ngicula nalo la kweCD la izwe mnandi ingoma ngoba bengifeature lona ngafeature noMfezi. Ngazi ke mfowethu noma uthatha isinqumo esihle lapha. Leliqola ke mfowethu lithe liyayijabulela kakhulu ingoma lizwe mnandi. Jabulela nokuhlangana nathi. Manje ke lapho ke laselicela ukuthi belicela lengoma seyiguqule ivele ibe inhlanganisela njengoba babenzile noAli nomjikijelo. Ingabe isaba uBobo lengoma. Igama ke kodwa usazoza nalo. La estudio uzoba umuntu ongikhokhelayo noma indleko lezi sengiyiwestile zalengoma yodwa ayikhokhele bese jika lapho ke senza ne-DVD yayo lengoma. Ngakubuka ke mina mfowethu khona kuwumqondo omuhle ngoba phela basifica lapha emculweni nje sibadala ngokweminyaka kodwa ngokwedumo nangokwabantu sebethe ukusedlula impela nje kakhulu ezithwalo zabo ke mfowethu njengoba wazi nje. Ase ngithi ke cha hayi angikhulule nje inhliziyo kwenzeka kodwa ngoba ungakwethu nje ngikubikela into efana naleyo ukuthi ngeke qhamuke uBobo
lesingile yodwa izoqhamuka nje ithe ukuthi ibizwa ngelinye igama kodwa nje-ke elizobe lihlanganisa sobathathu nala madoda. Cha bafowethu ake ngiyibeke laba namhlanje sizohlangana futhi ngokuzayo. Ngiyabonga.